ngiyayibona mina impi eliwa uThulani Mngomezulu nabantu abangafuni kube nobulungiswa kuleli cala likaSenzomeyiwe. Ngiyayibona leyo nto. uThulani Mngomezulu njengamanje ufela noma ugulela izono zabantu azama ukusiza with honesty. Thulani Mngomezulu, wherever you are, uyiqhawe advocate, uyiqhawe Thulani Mngomezulu, mumeli osezingeni eliphezulu la ukhona. My brother, allow me please with respect ukuthi ngithinte lento ukuthi kwenzakalani mfowethu empilweni yakho, ngoba Thulani Mngomezulu angithandi lento engitshelwe yona esigodlweni ngempilo yakho. Thulani Mngomezulu, esigodlweni Thulani Mngomezulu kuthiwa kumina njengamanje wena unelonda enyaweni kodwa abantu abayiboni. Kunelonda ezikhona lapho Thulani Mngomezulu. Siqale ngolunye unyawo sesikapakela kolunye unyawo. Thulani Mngomezulu, I repeat, my brother advocate, I respect you. I respect indlela ofunde ngayo mfethu. I respect experience onayo kulomkhakha mfethu okuwona. And namanje ngiyacela iNingizimu Afrika la ikhona ukuthi ayikuthandazise. Kodwa mayikuthandazisa kumele ngibanike ukuthi yini kumele baqinisekise bayayithandazela kuwena. Njengoba ngasho nakwintwana yami lapha engikhonze kakhulu uNtando Mhlongo, ngathi bafowethu isigaba sokugula kaNtando sekufuna aye esibhedlela iNingizimu Afrika ikhuleke izinyanga ziphahle, abefundisi bavula amavesi, nami ngilwe nesilwane silwa noNtando ukuthi afike ioperation ibe through. Nangampela kwaba njalo soku through. Njengamanje ngikuthulani okaThulani Mngomezulu advocate, ummeli weqopho eliphezulu, kwenzakalani ngaye? Uadvocate Thulani Mngomezulu inkinga yakhe ayiqali ngoba esebhekene nezimpi lapha enkantolo. Mangiqeda le sengizongena kuKhuzani. Ningixolele bafethu, Khuzani angikwazi ukushiya. Ningixolele abalandeli baKhuzani, bangixolele abathandi bomculo bangixolele. Mangiqeda le kaThulani ngiyongena kuKhuzani. Angikwazi ukushiya Khuzani. Khuzani bangakushiya abanye but not me. Ngizakuwena mangiqeda le. Right. So indaba kaThulani Mngomezulu ithi uThulani kunedlozi lakhe. uThulani idlozi lakhe idalwa zakhe and liqhamuka kulomoya wangale koSwazini. Bese kuba nedlozi likankosikazi kaThulani. uThulani idlozi laThulani la advocate Thulani Mngomezulu nedlozi likankosikazi babuye bangaboni ngasolinye, but akuyona into esingathi inkulu kakhulu. Kodwa kwase kuthi idlozi lika Thulani Mngomezulu uadvocate liyamthanda unkosikazi kaThulani advocate Mngomezulu. Uyabona mfethu, uma uthanda idlozi lendoda noma yini oyenzayo kufuna umhloniphe loyo muntu wakho wesifazane, idlozi lika advocate Thulani Mngomezulu liyamthanda unkosikazi kaThulani Mngomezulu. Uma ngabe bexabene bengabonanga ngasolinye, idlozi lika Thulani Mngomezulu liba ngankosikazi. And unkosikazi kaThulani Mngomezulu umuntu othandaza kakhulu. Uyathandaza la muntu wesifazane, akakholelwa entweni ezithinta umuthi nezithintani, uyathandaza. Naye bebona le video uzoba surprise. And umthandazo wakhe maye uthandaza uyafika ezulwini. Unkosikazi kaadvocate Thulani Mngomezulu. Ingakho idlozi lika advocate Mngomezulu lase liyamthanda lo mama, lase lihlala kuyena. Kuthe ngelinye ilanga uadvocate Mngomezulu engabonile ngasolinye nomama, lase liyasuka idlozi lika Thulani Mngomezulu lase lingena kumfana. Unendodana, angithi unabantwana, but unendodana evelayo, lase lingena kumfana kaadvocate Thulani Mngomezulu ukuthi enzeni, ukuthi asupporte umama. Ukuyibona ingane yakho mayizothatha isayidi, ubaba bengazwena umama mayisiba ngangimama. So umfana kaadvocate Mngomezulu wathatha isayidi lokuthi abe ngakumama. Uthebe bangakumama kanti kunomsindo. Umsindo wakhona wa escalator wathinta umama, wathinta umfana. Idlozi lika baba lingangimama yazigcina indaba yabo
yayisifika emaphoyiseni kwase kuba necala elivulwayo. Icala livulwa ngoba idlozi lika baba lizama ukuprotector or lihambisana nomama lase lisebenzisa umfana kwase kuba necala. Lelo cala lamstressa ubaba. Wazama umama ukuthi lelo cala alisulwe ngendlela elivuleke ngayo. Idlozi lanqaba ukuthi sisule lase lamstressa ubaba. Mali mstress ubaba wasevukwa yilezifo ezikuvuka bengabe ustressekile. Kwase kunyuka ushukela. Beke wanyuka ushukela. Uyawa affect amehlo. A-affecteka amehlo ka-advocate. Yini ingoba idlozi lakhe kusuke kwanokubona ngaso kwangabona ngasolinye lase lisupporta ngapha kanti akubonwanga bathe sebeyilungisa indaba kanti idlozi alilungisiwe. So la ekhona umama ngithi mama, la ikhona indodana ngithi ndodana, ngiyacela ndodana nawe nkosikazi ka-advocate, kulesimo ubaba abhekene naso ngiyayibona imimoya yabadala, ngiyacela mama lapha endlini thandazani nibambisane nobaba inqotshwe lempi. Ngiyayicela iNingizimu Afrika ibambisane nonkosikazi ka-advocate, ibambisane nendodana, ibambisane nobaba. Niyoyizwa lento mayisivela ngelinye ilanga makuthiwa kuyenzeka igcina enkantolo lento ibe public. But bazong-understand aba-close, very close. Uzong-understand umama, uzong-understand undodana, zizong-understand ihlobo ngoba lento i-deep. But mina ngicela impilo. Kodwa okuphila ka-advocate kuzomele umama, undodana, ubaba babe moya munye ngokweqiniso. Ngoba njengoba uadvocate elwa le yampi yasecourt, ecourt kuleli cala lika Senzomeyiwa kubhekenwe nabantu aba behind everything abanemimoya enamandla. Imimoya yalabantu aba behind, imimoya yalabantu abawo mastermind, imimoya yalabantu abaziqiniso. Ayifuni kuphuma iqiniso njengoba uadvocate efuna ukuza neqiniso kunemimoya elwa nayo ngoba ingafuni kuvela iqiniso. Leyo mimoya ingene ngani? Isingene ngentuba yokuthi kunesimo esike saba khona emndenini, unesimo esithinta idlozi lakhe lithanda umama. Baba Mngomezulu, ngiyacela muhloniphe leyo mama uthandwa idlozi. Baba Mngomezulu, mhloniphe leyo ngane yakho isebenziswa idlozi. Mama mhloniphe ubaba Mngomezulu, unedlozi elinamandla elimthandayo and uhlakaniphe kakhulu. Ngiyacela nihlangane nibe moya munye ngoba iSouth Africa iyamthanda uMngomezulu. uKing Bhaka uyamthanda uMngomezulu. Kodwa sengilibonile idlozi ukuthi liyamthanda umama, liyayithanda indodana. Ngicela kuloyo yindlu nibe moya munye ngoba izimpi sezingena ngentuba esivulekile. Njengamanje akaphathekile kahle uadvocate. Enyaweni azikaze ivele inyawo zakhe la social media. Kodwa ngiyakutshela mina khona ilonda and odokotela kuzohamba hlambe bathi bafuna ukunquma unyawo. And lesilonda engisibonayo sesikapakele komunye umlenze. Ngiyaphinda ngithi ngiyawabona amehlo a-advocate ukuthi abuye abe nenkinga ingenxa yezimpi zakamoya. Kodwa abantu lebe khona sikunye nawe lapho advocate, sikunye nani mndeni bani moya munye, beke naba moya munye kuzoba lula ukuthi umummeli wenation uadvocate Mngomezulu ummeli wenation uzovuka and akafihlanga. Uadvocate ushilo ngisho ecourt wathi njengamanje I've got a challenge. Washo futhi wathi ngine challenge. I pray ukuthi bethu ne challenge. Ujudge uRatha understand it because that man has got a very critical challenge. Aga act une challenge yangampela. Judge, please sympathize with the advocate. He's got a very serious challenge. Like you can even prove it with your naked eyes, Judge. Mina ngiyawahlonipha ama judge. Mina ngiyawuhlonipha umthetho. Noma yini mina will always defend the constitution. I will always defend law enforcement. I will always defend noma ubani or representa ubunye noma ubani or representa ukuvikeleka kwi-public. Reason why ngimthinta uadvocate ingoba ulwela iqhawe
ulwela iqhawe. Wena ungabona engathi ulwela labo accuse aqashwe lebona. Cha, akalweli bona. Lokhu kube indlela yokuthi angene. Umuntu amlwelayo lo ulwela iqhawe ngoba ufuna kube nobulungiswa ukuthi kwenzakalani kusenzo meyiwe. Ufuna kube nobulungiswa ukuthi laba ekuthiwa benzile abenzanga and vele abenzanga. Vele we madoda mhlambe anongibuza la manginamacala ningibuza ukuthi laba benzile ngiyosho ngithi benzile laba ngoba ngithi akekho umuntu okwi level ukuthi angabonela mina ngikwenye level ngoku level 7 iqiniso kumele lime iqiniso. So ngithi njengamanje ngicela advocate umama lapho imbokodwe leyo undlunkulu loyo iqhawe leyo mama unaye ngicela umrespect ingane lapha endlini zingenwe idlozi ngicela nibe moya munye ukuze idlozi kube lula ukusebenza meke kwenzeka liyonto konke kuzonqotshwa izwa ngami mangenzekile lokho sizoba nezingqinamba.